Yebo mama wami futhi wozani ngapha futhi nina boma bami. Kwaphela lapho ukuthi uma ngabe ingane nje isaqala ithi ikhula nje omama beyibhekele kahle. Kunento eyenziwe enganeni uma kuphuma amabele okuqala. Kwesinye isikhathi ezinye iy'ngane ziphuma isikhathi singakafiki ukuthi iphuma amabele. Evele kuqala amabele ayeshawa ngesibhamba, eshawe omama aqoqwa abuyiselwe, noma ngabe ezophuma futhi ephinde ehlakazeke ame kanje amabele ayeqoqwa abuyiselwe emuva amabele ukuze ezokwazi ukuthi aqale phansi enganeni ukuze ezophuma ngendlela okuyiyona yona ekufanele aphume ngayo njengengane, engaphumi mhlampe isenathenezi ngoba lokhu kuwumkhuba, leyo ngane izobuka engathi ithombile ishilwe abafana kanti akufanele. Engaphumi futhi ngendlela yokuthi ame aziy'ngxemu, mhlampe ngenze nizwe lonke amabele ayeqoqwa ukuqala. Kwaphela lapho konke lokho ingane u-13 na-17 zishaya ngamabele angasuka la ezofika lapha emadolweni. Why? Ngoba ingane ekuqaleni amabele ayelungiswa eqoqwa uma iphuma okokuqala amabele, eshawe nangebhamba amabele. Kwaphela lapho lokho. Ibulawelani kahle kahle lento yakithi kwaZulu yayinhle kangaka isintu ngoba njengamanje bayasidinga isintu abantu, and njengoba singekho ey'koleni kusazolimala abantu abaningi. Hhayi futhi ukuthi bazolimala, bayalimala, bayaqhubeka abantu bayalimala cause batshela into engasizona, batshela into engezwe basize ngalutho. Namabandla akhona akhuluma okungesikhona. Manje-ke so izolunga kanjani leli zwe leli uma ngabe iy'ngane uthola ingane na-16 years ishaya ngamabele angasukumi phansi? Yini iy'ngane eningayiqoqa amabele bomama? Kwaphelelaphi? Ngisazoyikhuluma le yesibhamba, sisazoyikhuluma izinto ey'balulekile. Lento iyafana nesidwaba, unkosikazi ufaka isidwaba ukuthi uma ngabe unkosikazi wakhe efaka isidwaba kukuvikela kangakanani wena ndoda, labafazi bena engingasafuni befake idwaba benzela imbulala lembuzi. Hayi cha ngiyakufowela yazi ngike ngabona ngevidiyo yakho lapha angazi oyenze kumuphi unyaka manager wami mina ngayenza imbuzi kwavunywa nje kahle ngamkhumula isidwaba. Uvele ubone ukuthi khuluma nsumansumane nganekwane nento uzubulala imbuzi ucele komkhulu ukuthi ukhuluma umfazi isidwaba ngobani? Kwakuyisingane isizathu sokuthi umfazi afake isidwaba ekhaya. Yini eyimenza ukuthi ifake isidwaba? Wena ikuvikela kangakanani lento ukuthi yena afake isidwaba umfazi? Wena yayimvikela kangakanani kwayena ukuthi ngisho ukuthi uhambile usemazweni angafebi? Ayinizobhubha bafana bakithi ngiyanitshela mina, khohlwana. Kwaphelelaphi ukuthi iy'ngane y'qoqwe amabele? Ngoba sinenkinga entsha. Kunengane ephuma amabele na-10 years kuthiwa usemncane ngeke ubuyazi imikhuba ngisibona into eyenzakala kuyena kuthiwa imikhuba. Ingane ishaya ngesibhamba amabele pu ekuseni lapho iy'ntatha. Iy'ngane zakwethu ithukwe amabele, akumele avele lawa amabele lawana enganeni. Niyalibulala izwe lobabamkhulu, niyalibulala izwe. Imfundo, inkolo. Asisho ukuthi kulonga ukukholwa, sisho ukuthi kulonga ukufunda. Abantu la kwashintsha kakhulu, konke nje washintsha kubona. Ngiyabonga ngethuba.